Ake ngibingelele kubantu bonke base South Africa. Ungonyama lo ingodla lapho noma imoto enkulu ethola ezinye imoto incwadi encane engafundeki. Umlayezo omkhulu uthi ungonyama ukhona eMtubatuba kubantu bonke bakwaZulu Natal. Ungonyama uyatholakala eMtubatuba, abantu bengasondela ekhaya. Njengoba namhlanje amazomhla ka10 noma umhla ka9 kumgqibelo sikhona nje kuyale. Abantu abafone ku062 017 1320 062 017 1320 abafona abantu ebese abantu bayawuyeka ku076 7055196 abawuyeka abantu kuWhatsApp. Uma siku-WhatsApp wakhona usaphethwe yiqola kodwa inamba sikwazile ukuthi siyivale uvalo omnyama. Sikwazile siyivale inamba kuphi? Sikwazile ukuyivala inamba endaweni yokuthi abantu bengakwazi ukuthi ingasafoneleki. Ayikwazi ukufoneleka manje. Kodwa ke ku-WhatsApp isasele. So ku-WhatsApp ka076 7055196 ungenzi iphutha lokuthi ufonele. Thinta wena u062 017 1320 062 017 1320. Leyo namba ikhona ku-WhatsApp, uzobe ukhuluma nami straight. eMtubatuba kwaZulu Natal sikhona. Konke futhi nasekhaya siyakwenza. Sikhona ekhaya kwaSomkhele. Yonke into suke siyenza, ayikho into esingayenzi. So ke ilokho besikhuluma nabantu ukuthi abaqaphele kuleya namba and then basithinte abafuna ukuthi bebeze ekhaya. Akunankinga, siyabonga uNkulunkulu abe nani ke. uNkulunkulu anilonde kweni kufisayo engathi ningaphumelela kwasefisweni zenu. Siyabonga nisale kahle.